Usola kanjalo. Yes, kodwa ke vele bonke bayasho step asisapheli. Step asapheli. Kanti wena uqala usifake. Hayi okay, njengamanje ke sesiphakathi kwi-television MPTV1. Okay. Yeah. Babukeli be-MPTV1 lapha ekhaya enhla nasezantsi ngiyanibingelela nina benkayishane kaMenze yaphuza umlaza ngameva awu nina bohlanya bathi luyadla liyagwavuma libeka isihlanga emadolweni namhlanje if ukuthi uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu this is how I ended up in drugs kwi-MPTV1 lapho khona esisuke sikhuluma khona nabafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni noma asebayinikela noma asebaba abawela ezidakamizweni basuke bezosixoxela izindaba zabo ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi mina ngagcina ngangena kanje idakamizweni mina ngangena kanje idakamizweni ngenhloso ngqangi yokuvika noma yokubhula umlilo lapho ungakafiki khona ukuvikela izingane ezisemakhaya engakangena idakamizweni zingathathi leyo ndlela nazo sigcine ziwele idakamizweni ngakho ke manje uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela siyazephula ngiphula imini ngiyazendlala phambi kwenu ngicela ushaye usubscribe button ushaye ibell kune-bell laphana okuyothi uma kukhona into esiyipostayo bese kuqenqeza insimbi uyobe usungena phakathi ke uthola thina nodaba la ngalolo suku Nkosazane kunjani Ngiyaphila kanjani hayi nami ngiyaphila okay awuqala ubingelela ababukeli be-MPTV1 lapha emakhaya usichaze njengomasikandi ukuthi ubani yebo ngiyalibingelela abalaleli beqinisizwe Nkosazane okay ngiyalibingelela abalaleli be-MP1 babukeli MPTV1 be-MPTV1 igama lami ngoMbali ngwakacele sibongo awu magaya ndosimagaya yebo so suke emlazi wa-F yeah magaya yebo ngiyazi akumina ngedwa ukubuka kwami ngekuqala unalento yokuba umfananyana kanje kwenzakalani ngawo ngesichazela ngalokho ngaphambi nje ukuba nje uhlala odabeni lethu nane overall ukuthi ukhule kanjani ufundephi ubani wakhula ngaphansi kabani kanjani kwenzakalani ngawo umjida nje wawuyathi nje kwenzakalani kubenini kubukeka njengo-out yeah into engikhule ngiyona lapho nje bengiphila nabafana ngilike tomboy ngishela nami yebo serious so bengiyazama nami zama ukusave inkomo wami mana-ke nathi le nto mvula siyilungise lento akufuni umbukele ekhaya abe confused ubuzama ukuseva inkomo kama yebo kanti akungoba mhlawumbe ubukade vele unemizwa nabantu besifazane I know but kodwa manje Cele lento kuwe angithi mina ngikubuze ngingakwazi ukuthi hayibo kwenzakalani ngawe shuthi sekusegazini because nje into engikhule ngayo manje ububanjwa ubuqonywa noma bengiqonywa ngibambile ingane ngisipho nje hawo ngiyabe ngusipho ubusipho igama lakho leli out wesipho those days okay mana awusithandi nje usixoxele ngohambo lakho uyitomboy bekwenzakalani uqale nini ukushela waqala nini ukuqonywa uke wambatha nike naya elawini bekwenzakalani ngapho kwena ngangino 15 years qala kwami lapho kushela 15 qonyiwe 16 salana nalo muntu oyi1 so up until ngaba la 17 years ngaqala ngibuza hawo wena sipho waya ungicela ngivakashele wena into enjani uyayibona yonke because bengingabonakali hlobo ukuthi ngiyintombazane man uthandana naye wayengazi ukuthi uyintombazane uNkulunkulu wami serious samabele benginganawo nje bengumfana straight man uyakhumbula ukuthi ngitheni mina kwena ngithe yini ube nenswebe yomfana indlela ekuthi ngidalwe ngayo mhlawumbe ngaphezulu uyakubuza ke why wena ungangicelela wena so wagcina kwangiphoqa ukuthi one day ngimcele ekhaya lo
bangisa ihloni into engayenza bangiphoqa ukuthi ngamthatha ngame isekhaya endlini yabhoti wami ngifika lapha ngacisha iglobe ngitshela awukho ugesi lana ke baby so solala ngabo bomnyama but awuzukulala because uma uyangena anytime soshaya lo bwaqa uphinde wami so ngakhuluma lo bhoti wami ngicela my brother ngikhohlwa ke la siyathi bephoqa bengeke imluzelo wayisisi obesebenza hayibo so then ngaphuma mina ke njengomuntu obuyayo uma ngqoke truck ngomuntu oyochama then mase ngibuya sekubuye ubhuti wami hayibo lawa sika umunye umntwana ngaleyo ndlela leyo serious ayo mudaba shayisha ukuboshwa la bese ngaphoqa yini manje ukangile Mbali unomkhulu ngizoyenza njani ngizomluza so ngangafuni ukumluza okay ngaye kubhodi wafika wenza kanjalo waphuma kwabuya sekubuya mina sokhala ngendlela ngomphelezela endleleni wayekubuka njengo Superman noma from lapho nje uthando lwaqala lapha kwenye level hey man lesikila mkhulu sobulo okay Mbali approach usisi wami uthi kimi wemfowethu la kunenkinga lapha Ngifikelwe intombi man ubhuti wakho wamjuma ngale ndaba or wamhlela ukuthi indoda yazi ngosuku ukuthi ngizovakashelwa umuntu kanje nakho kune pressure kanje or ubhuti wakho umuntu obukhuluma naye mhlawumbe ngezinto ezinjengakukhonywa kanje nokwenzakalani phakathi i relationship yakho nobhuti wakho ubekubona naye ukuthi ugaxele bayazi because uyena umuntu ebengixoxa naye so ukuthi bengiphila naye kakhulu nje naye ngithathe sokomfana ngingase ngithathe sokwasisi wakhe ngithathe sawabhuti yabo so wena lolwazi ukuthi uzovakasha umntwana ke uma ngani ngicela letha mfethu dlala indima yakho anginayo lento ayifunayo kuzile imali siyayisoma ngithola sidla sonke wayebhekelela nangemali nadibane kanjani kanti kahle kahle naye singahlangana naye ePoint akusakhona ibizone ibar siyahlangana naye lapho wona njenge-out wamgonqa kahle uyena oyayifunela kimi so nami ngasale usungena enganeni ngasale sengena enganeni-ke Mbali kezwakala ngathi uzizela nodaba olumnandi kakhulu namhlanje so Mbali awusithathe usibeke from ukukhula kwakho nje uhamba ufunda i-background yakho up until kuze kujika izinto zigcine zinje ngoba nje manje umuntu osehlala emgaqweni le ekukhuleni kwami ngikhule ngomntwana okhuliswe umama sikhuliswe umama kuphela mina ubaba wami i-real father yami angimazi so umuntu engimaziyo ngazi stepfather lo okuyena wafica mina kumama wena ungokuqala ngawakho no ngowesibili second born so ubaba wethu sinosisi usisi yena omaziyo mina ngimazi and then ngazi lo okufice kumalo baba obhuti bami laba bawu-3 so naye ekuhlakanipheni kwami waboshwa wagwetshwa 50 years so waphoqa sasala nomama nje khule kumndeni ophuwa but besisurvive uma ukwazile ukusithwala wasiphatha abhansile nami ngakwazi ukufunda although isikole ngisiqedanga gcinile ka9 but ngiye ngafundela izinto umsebenzi like security ngayenza chef ukwenzela ukuthi kwazi kube khona enzakala ekhaya so nje khule kanjalo sikhuliswa umama up until ke ngithola umsebenzi ngabuya ngikazohlala eThekwini ngoba ngenzela ukuba seduze neSpani
so ngasebenza eSherwood-ke. eSherwood ubusebenza kuphi kanjani? Bengisebenza eKFC mall yakhona lapho. Ngisebenza as a chef. Yeah. Yeah. Uyalitala laphi ibhodo umntwana wakho? Too much. Too much. Ngibiza nje manje kushayela. Hayi ngiyokubiza yabona mhla sine party ye-MPTV1. Uyobuya ingxenye nawo. Umuntu oyobetala laphi ibhodo laphi wena? Yeah, okay Mbali. UseThekwini njengamanje uyaspana. Ngiyacabanga ukuthi ulekelela nomama ngezinye izinto. Yeah. Mina ngifuna ukuthola ukuthi ngifuna indaba ihambe. Yeah. Angithi ayipheleli lapho khona uzothola umsebenzi. Yeah. Then waspana kwenzakalani? Ngasebenza ke so ngilokhu ngiposa imali every month like ngibabheke mhlawumbe mangi off nje lokuqhubeka kanjalo ngisayingane kama up until ngagcina la eThekwini ngafunda utshwala. Ufunda kanjani utshwala? Ngathi lo roommate mama bengihlala labo besisherisha singamantombazane siba u4 so bona bebaphuza abangani bambo bawu3 mina ngumuntu wesonto. So manje masihleli amawayini abomzolo kuthiwa ashaya eclass eyodwa ayidlulani futhi awuvele skendlini awukhipha yabo abakuhaleli noma phela umfana nje akaze behlela utshwala ngezathi kubo. Hayi okay guys yeah so abangani nje then ngagcina nami ngangena utshwaleni ngagcina ngiyagxila ngaphuza more than bona. Hey ubani lona omngane omubi nje wathi awushayela bahlezi bekhona abangane ababi noma ngiphuza utshwala kodwa nje kancane nje kukhona umuntu okethi awubuzo engathi kunoshubela ke lo ubani lo usethu umngane omasemlazi. Yeah. Yena lo muntu wangifundisa straight utshwala lo. Yena wehlezi amayithenga athatha uthenga ushukela ke yafana ne drink ama-Smith of Spin yabo. Yeah. Nje yafana ne-Sprite le. Nami ngiyiphuza gcina ngiyadawa kanjalo yabo. So ngagcina nje end up ngiba isidawa. Angithi ngaleso sikhathi njengomuntu othi wawukade umfana egcine umntombi bakhe wawusuke wathola nomuntu owesilisa ozothandana naye. Should you were still a virgin? Yeah, I was still a virgin. Okay. Yeah. So lo nyaka lo engiqale ngawo utshwala the 20 ke engarealize khona ukuthi phela manje mina ngiyintombazane. Wajika andile. Sengi over 18 futhi manje. Yabona. Yeah. Then whereas naye uma kwasekumphasa kabi ke. Umama wayengaboni nanti kahle ukuthi kwenzakalani. Wayebona wayazi futhi ukuthi lokho ngikwenzela so kwasekumcasula. So manje wayesefuna umkhonyana futhi. Yeah. Amaqoka abazali. Sengikhulile phela sefuna ukudla manje na. Yeah. Up until ahlangana nomunye umama umndeni nje wangasekhaya kamthethwa. Yeah. Bahlangana umfana wakho ngangizwana naye insindiso sasema best friends. Kodwa ke uyena umuntu esagcina sihlanganiswe naye lo. Ukuthi lenzeni? Ukuthi bazokukhokhelana. Hayi Mbali ungitshelani? Yes. Hayibo. Wembali. Kanti wena wezosukunyelwa. Hayi ungitshelisa imali ngafana manje. Mina ngase ngienjoy phela le hampini. Enjoy ukuba umfana. Hayi. Yazi mina somewhere somehow mina ukubuka kwami wena spiritual kungenzeka ukuthi umfana naye phela lento lena iwumoya le ngitshele mina ngoba yini mina enza ukuthi phela mina wena ugqoka iskate nje manje yikho uthanda bakubona kodwa ngikutshelile ukuthi wena kwenzakalani nawe so manje mawusungixoxela zonke lezi story yethu mina okay bahlala phansi bayahlanganisa kuthiwa nenzani kwenziwani so babuza wena Mbali utsindiso nenzalana nathalatha utsindiso umngane wami ngani wakho so manje ukuthi thina sazi ukuthi niyathandana babatsindiso ufuna ukuzokhokha ekhaya uthini lo utsindiso
si surprised nje soba uthi uCele wena wena intombi ubela esane enengane nje intombi yakhe besizwana futhi nami mhlawumbe basebemkhochile ngemuva uthi hey wena ngiyacabanga phezena kwaba easy kuyena yabo inkinga yaba ku kwaba easy so kwaphoqa wesa ayikho into engizoyenza mina anginase because vele ebengikugcinele bengibokwamama esethi yena ngikunikeze lapha ya shuthi khona la bona ukuthi uzothola khona lento ayifunayo sagcina sasandana kanjalo ke awangibreaka ngamitha wakhokha ke nje enda lapho ke yami lokuba umfana ngiqala ngaba umama ke oh hey okay yenzeka kuphi khona lapha bakulanda usubuya la ususebenza yeah like ngiyagoduka izinto ijika nini manje angithi usuqala indaba bazotshwala manje usuphuza ngaphezulu kwabo zikujika nini izinto engasacontroleki ngicabanga ukuthi ngesikhathi uqala ubuna icontrol la ukulahleka khona icontrol iqala nini kanjani la phela manje esebengifakela khona ingwinyo le drugs le bathi amaphilisi wamahashi le uyadansa kusekuseni seyashi letho mogwile khona into ekhala mogwile khona into ekhala nje babazi ukuthi angiyifuni mina leyo yeah so njengoba sasuke siphuza like sengiyiphekhe esavana uma bezohlephula uhalf bawufake kwidump yami like ngiyocama mangibuya mina ngibuya ngiyaphuza sengiyihayi ngenye indlela ya izinto zaqala ukubheda lapho ke so qala ke ngayenza emsebenzini lokwaziwa nje mhla ka-30 Mbali uholile mhla ka-1 2 3 4 akekho uzofika ngomhla 5 edakweni emsebenzini acabanga so ngaqala lo ngisola ama-warning ngagcina saphela isibani so ngistakwa la eThekwini ngale emlazi ngingane kaNkulunkulu hambiso yabo esifora abazali bami so the 20 ke kwangiqala khona ngagcina sengithola dayisa ngomzimba because uma wazi ukuthi ngiyasebenza bengaloli kumtshela ukuthi mama umsebenzi usuphelile and uqeda utshwala into angakucabangeli yona yabona onke because bengingane eqondile nje ekhaya yabona so manje kwaphoqa kumele kuhlezi kuzoba khona lawo masente engwafakayo as usual okay Wembali ngiphethe umkhuhlane iphumile Wembali njengamanje usuphelele umsebenzi uma ungena ekudayiseni ngomzimba ungena kanjani ungena ngobani ngoba or wawuvela uphila kwi-environment yabantu abanjalo ungena kanjani kwenzakalani ukuthola kanjani ukugcina ungene khona ngathini abawu2 kula mantombazane sesihlala nawo endlini wona yavele ayiphilisa kanjalo nikwazi nina lokho endlini noma ekufihlile sasingazi ukuthi balokhu basebenza kanjani kodwa babesebenza ebusuku inkinga la ekhona yabona although singa understand ukuthi kwenzakalani kokunye solo ukuthi basebha kodwa sini ukuthi yabuya nemali kade siyabo so asazi kwenzakalani ngoba thina siba u2 besisebenza ke so nje ngazi kwenzakalani ngathi ke nathi phela siyaqala yamess around baqala wacaca ukuthi asisakwazi ke ma ukukhipha labo 500 sokuthi kuhlanganise irent yabo then basitshela abafethu zamani kanje kuyaphileka kanje bakutshele ekhonini noma yebo uyacela nje like uhlele ebha kuzoqhamuka azokutshela ukuthi alando abhuti lo uyakucela ufuna ukuhamba nawe ufuna ukuhamba nami ubani lo ufuna ukuhamba nami siyaphi uyothi msabi umuntu awuyifuni nini imali ngiyifuna but ukuhamba nami ethi hayibo wenza hambolala nayo bhuti akunikeze 100 rand yabona so under pressure ngaleso sikhathi ayikho imali then ngicela rent kumele yabo ngicela ngiyagaxila kanjalo ke okay Mbali
ungumuntu okhuliswe ngokukholwa ukhule umfana uboy uSipho izinto ezinjengalezi nje zocansi izinto obungemningi kuzona njengamanje wehlelwa isimo sokuthi sekumele udayise ngomzimba awusixoxela experience yakho ukuthi kwakunjani uqala kwakunjani nje awusixoxa awusithatha usibekele isithombe nje like angazi mina benga enjoy nangazi nje ngize enjoy bekusuke kuyikhona lokuthi ngithandaza nje ukuthi qeda nina suke pheke kwami nginikeze le mali engiyifunayo ngabo phela okay ake ngibuye ngapha-ke empilweni yangempela manje ubule enjoy khona utanzi since usubuya usuyintombazane ngike ngize ngaqamba mangi ya bekukhona lezo ikhathi enjoy but bekuthatha isikhathi because bengingaheva mina mhlawumbe inyanga yonke but ngingakazi ngichame ngingayazi lonto injakhulisa mina yabona hayi nansi indaba singenzela wena yabona but mina ayikho into engifulayo whereas leyo nto namanje sangenza hawu yeah uboy wena qali wingane umfana uboy okay usungenileke-ke manje-ke kuthe shi edayiseni ngomzimba uvele ngeshiya manje iy'ndaba zowunga drugs into ezigcina manje kuxosha-ke endlini-ke manje-ke kukhiphele emgaqweni ukuthi uyohlala emgaqweni khona ungena kanjani-ke lapho so yeah ngoba iyona ngqikithi yalolu hlelo how I ended up in drugs but siyezwa sikhula nawe uqala utshwala uyagcina manje ungena emgwinyeni usuqalile manje ukuxoshisa emsebenzini usuqalile ungena ebuqwayizeni siyakhula isitori sakho siyasizwa then uwela kanjani-ke manje ku-heavy stuff yeah ngawungake la ngingena kanjani khona lokho ukuthi lento le engiyenzayo ukuqwayiza akusiyonto engi-enjoyayo yabona yeah and njengomuntu okhule esesontweni ngiyasaba nokufakela imali engiyithola kanje yabona so ungathi umdlisa amanyala ngiyayifaka bona cause yena akaboni but mina unembezo yangidla cause ngiyazazi ukuthi angisasebenzi so le mali ingcolile yabona so bengimdinga umuntu wesilisa ozoba seceleni kwami ngaphandle kwathintiso lo yeah nganyama yabona because naye ubesempangeni ngaleso sikhathi nje idume nalo mawe ngane yakhe ngamfice khona yabona so mangithola ngathola umuntu wesilisa-ke umfana umsoko ngathandana naye yeah ngithandana naye umsoko ubephuza kuwukuthi mina ngazi ukuthi ubhema nensango yeah so insango lami bengiyibhema nje but mawukuthi mhlawumbe ufuna ukulala sometimes thing yeah ufuna ukudla ya so le nsango le umsoko wabe suka ngibhemisa yona ubengangitsheli yona beyasuka imixile lewunga so ngiyacabanga ukuthi ekungifakeni kwakhe ekungimixeleni kwakhe lensango because mina ngangitshela ukuthi mina ngiza kuyena ngokuthi yena ezongibooster ekungipheleni imali yeah bayephunyelwe yimali ngalezo ayiphathi ngicasa about 45,000 uthathe angazi wephunyelwe amafa kanjani kubo kodwa wena uzwa ngobani uyihosha ngobani wena ayihlali phansi behlala khona la eThekwini nje so ngisizwa bengizwa nje hayi nemali wathi so nje amantombazane wonke yabo embanga so yena waqanyelwa yini whereas kusho ukuthi yena wayazi vele ukuthi imali siyaphela yena ubona mina ezumuntu okwazi ukuphanda umuntu ohlezi nayo imali uyabona ukuthi yena uma engaphila nami ngekasasafarisha yabona ngikaqaleka yabona so it must be ukuthi efundise mina ukubhema khona ezokwazi na ukubhema yabona so ngingena kanjalo ke ungeni ke
lokhu ngibhema le nsanga yakhe ebuthokweni-ke. So one day ngithi hayi the weekend angibhema insango ngiyaphuza utshwala yabona wonke. Yeah. Yeah, that's when ngagula khona ngangitshethi ngiyashona. So nangisebhaka amakhoba siphuze. Yeah. Abangani bami so bayabona ngiyaphalaza ngikhishwa isisu nje ngiyalunywa. Wenye into nje. Sebafonela i-ambulance so kwamele ngiye endlini ngiyogeza because kwakuyikhaza 6. Yeah. Kwamele ngiye endlini ngiyogeza ngitshela ukuthi hayi mfethu ngiyagula kanje manje ngifika esibhedlela sola ukuthi kwenzakalani. Seyangibuza ukuthi mfethu awunayo imali encane mfethu. Imali encane enginayo khona kufiwa. Ukhona 50 rand base imali encane because mina ngifuna ukuya esibhedlela straight. Yeah. Athi I know. Ngiphuthi 25 rand ngifuna ukubotha ugula ngoba ugula yini. Yabo lonto. So ngimnikeze lo 25 rand ngiba ngiqhubeka ngigeza mina. Ngiba ngiqhubeka ngiqoka abuye mayebuya nensanga isiyi-ready siboshiwe yabo lonto. Bese ngitshela shaya 2 pulls la sibone yabo. Ngashaya maybe 2 3 LS4 kwabangazi singiqamba mango sikhonhle abakhona emzimbeni wami. Hayi bofethu serious hibukusho ukuthi bengishawo arrest mina angazi. Singambuza hayi bofethu kwenzakala kanti lensanga uzishapha ngalensanga sobolule kantini lena yabo lonto. Amase angitshela ukuthi hayi mina mbala ngibhema kantini so ngibheme wonke. Yeah. Mfethu ukubhema ungapho why so ngangitshela mina why ungibhemisa pho because uyazi mina sengiyacabanga ngibhema insango mina. Yeah. Yabo lonto. Gcina naye wangitshela ke nje uqinisa ukuthi mfethu ngibona ngilekha kanje. So manje ufuna ukuvuka ngawo. So la then ke ngachoose ukuthi okay so mina ngiyazibona ngiyafana nomuntu ofile vele manje so wena ungibolele that means awukaze wangithanda. It's better sihlukane. Ngibone ukuthi mina ngenze njani nawe uqhubeke neyakho life ubone. That's when I ended up ngibhema ke. Ngoba manje vele ugaxele manje. Yeah, phela mama ukuthi into engiphila ngayo iyona engicontrolayo manje. Angikwazi kwenza lutho ngaphandle kwayo. Whether ngiyathanda noma ngithandi ngiyaphoqa. Nabo. Manje mgaqoni ugcinela kanjani lapho usukhona? Yeah, so angithi sengingedwa ke manje. Yeah. Yeah. Njengoba sengibheme ngamanje singiyaqala nepilisi yatshintsha sometimes kuba clean akusayenzeki kahle singahlule nasendlini abasasanda ukuhlala nami sengiyiphara phela manje so ngaphuma ngangena eshelter kuqalwa khona wacaca ukuthi nase-shelter ke nje nabantu manje abantu abaningi sebeyazi abanye hayi nje umuntu obhemayo uyabonakala yaqala life yashintsha ke yangidacaza phansi abangani bami baqala bangishintshela so ukuthi manje ngiyahamba ngophanta akusafani na before kade ngisa-right ngimbali yabo ngizacile manje sengiyinkinga nje sengiyinto enga-understandeki yabo lonto so angisathengathengwa sekuyayenzeka nje thothi by usuku lulonke mhlawumbe ngithole 50 rand owodwa. Uqala ubukade wenza malini ngoba somuntu uma esaqala usuke kuphuthume ehambisa kwamakhekhe ashisayo. Mhlawumbe nje ngosuku mhlawumbe imini nje iyonke even 600 bengikwazi ukwenza. Ubuchacha malini qala ngoba kuthiwa kuya ngokuthi umuntu ashintsha. Yeah, be-charge khona be-charge 50 rand nje. Yeah. But sometimes sothi ngizoba nenhlanhla umuntu angithandi angiphe 100 yabona wonke. Omunye mhlawumbe afune i-full house it's 150. Yini full house? Isakhi ne-6. Yeah, so there is full house. Yeah. So 150 yeah. So being afford ke lapho. Yeah. Sengibhema ke yadimanda like kwabanzima ke ngaphuma nase-shelter kwacaca ukuthi okay into esengikwazi ukuyiphantela manje sengikwazi ukuphantela ukubhema nokuthi ngidle phela. Yeah. Hayi
Ngiyezwakala. Ngasekhaya manje. Sebeyazi ngasekhaya? Yeah, siyaziwe. Mana i-cherry yakho manje lena ayagcina ingabambanga nokuthi hayi umbombayi wendothela. Phela umabhebeza lo wagcina asezwa phela ukuthi mina manje ngiyagana ngiyalotsholwa. Ngabo so kwaxatshwana nje kanjalo wagcina wangigwaza futhi sayibuhusifo. About 3 years old, futhi ngithandana nawe Uyintombazane. Nawe isilima. Wayekakuphuthaza ngani lapha ngaphansi? Naye inkinga ungibuza ukuthi phawu balo wangilala. Ayibona-ke manje inkinga la ikhona ufuna ukungibophisa. Ufuna ukungibophisa. Ngilanga udisappear. Wakwazi la esimeni khona inqoba yakhe ngigcwalisele straight. Sibanga khona lokuthi okay mawuyintombazane mina ngalalwa umfana ubani yabo ngisakwazi bani ukhohlakela ukhohlakela okay ekulibona izulu Mbali yakela ekulibona izulu futhi ngampela bani kwakumele umqambela manje umtshayitha ngawufakelele lithengwayo ngeke wezwa kahle naye ngambona indlela aphuma nje singiphelezela waye right ngayo nomusa ngayo ukuthi bese satisfied kuthi unzima ubhuti wakho hayi sikuziwa ngisiza phela yo Madoda. So Mbali. Okay, walala naye kanye le cherry le. Yeah, kwaba yikanye. Wayengakhona zazi ngekho nikhawu lapho mhlawumbe khona demand ekufuna futhi. Yeah, wayeba nako lokho kubucuzu lokuphula ukutshela ubaleka. Yeah, inkinga ngiphe ngilight kwini ngomtshesi ngihamba long distance. Okay. Wakubamba kanjani usixoxela lo ndaba le? Wakubamba kanjani ukuthi hayi man? Noma uqala lokhezwa ngamahemhem kwenzakalani phela uyezwa ngisho kwabo wase wa age ngwaka F yeah shuthi angazi kanjani mfethu noma schoolmates noma yini abasho ukuthi ayibo indoda yakhe yalotshona futhi imithi ke wesi yabona yonke ubuze ukuthi ayibo sepomethi nithini kade asiyazi shame. Yeah, so wafika yena straight. Wafika straight yangikhona. Ngathi nje wayekhonfirmile usikhona. Ukhona la wayesegadile ukuthi bawufika la amshaya. Yeah, maybe ngangena 4 months. Yasiqhuba ethanga. Sipho. Sewuwe lo. Sa wena ngiyakubopha. Otherwise ngiyakubulala. Awuthi kanjani 3 years futhi ngithandana nawe wena uyintombazane wena umithi wena uyalotsholwa manje wena mina ngihleli ngimosha isikhathi sami hey uhaxolisa kuwe noma wayisotha kanjani indaba yakho naye ngoba yona phela icala libi leli rape kahle kahle i rape kodwa kakhulu mhlawumbe ayimfrustrator uzazi ukuthi unendoda kanti akanayo uyigadile ngapha mhlawumbe uchithize shele ngapha ucabanga le ndoda eyaba uphondondlovu eyivakashele yabo nje khona ngaqolisa usengigwazile vele ke mana wakugwaza ukhulelwe hayi vele wayesenecala naye wakungase kuthi akubopha wasekumele naseningabophana yeah kodwa ayelami ngeke ithini indaba yakho wafike iphethe igoni noma wafika nje vele prepared kahle kahle vele ezongibulala noma ezongenzayo ngoba wafika ekhaya straight so uthini mayefika nje uwedwa unobani ekhaya ukhona umndeni wami bese ngangisendlini yami mina umfowenu lokuyena esemsebenzini bafo akasinakwazi ukuthi kwenzakalani so wayeza kimi ke endlini yami straight eyakuficulela umethi damn it ngicela ukubuza sorry sisi ngicela ukubuza usipha sikaze sibe nomuntu onjalo la ekhaya akho inombali la ekhaya kusho wena yeah ngizothini phela manje
akusekho manje ukumgoqa manje akukho ngiqamba manje umgoqo uyabona phela manje yena mfowethu like man qablani wayengasaphuthazi kabathi angimazi phela mephuthaza but wawubaleka nawe nje wawubaleka bayifuna ukwehlisa isandla noma kube imino namathela ayomo ukuze ngakwazi ukufaka isandla lani lincane lo libele hayi angithandi ke nokuthintwa ngala izandla yabona yodwa uyindoda ezulu engathanda ukubotobotoza madoda qala nje kuphelezele ihaqi imnqaba bye yabo umpansi sinqo kanti uyabuka yothi lala lolaza bo hayi ngiyakuzwa mfethu hey Mbali Sipho ngikubiza ngaliphi hayi umbali phela manje kumele washona uSipho washona umdlayelo otsholo okay Mbali njengoba bengishilo ukuthi inhloso nqangi yeshow le is to protect abantu abangakangeni ezidakamizweni ukuthi bengagcini bawele ezidakamizweni elakho Mbali lokugoqa ususonga kumbukelo osekhaya kungabe ingane kungabe umama kungabe ubaba ngabe ubhuti ngabe umkhulu kodwa lo muntu obukela nje le show njengamanje how I ended up in drugs ngaphansi komabona kude MPTV1 lingathini lakho lokugoqa mfowethu ungathini kubantu abangakangeni ezidakamizweni elakho nje ukuthi wena since uhlala emgaqweni useyidakamizweni kunanezimo odlula ngaphansi kwazo ongayifisela omunye umuntu elakho emphakathini izwi njengamanje ungakhuluma nabuthini engingakusho emphakathini njengamanje nakubabukeli ngisho ngithi uma ungakaliqali i-drugs ungakazi nje uzolifaka emlomeni wakho ngiyakucela bese ungalokothi ulicabange ungalokothi uzwane ngathini ubheka abangani ozwana nabo because sometimes abangani yebo abadidisanayo gcine uyangena e-drugsini ngenxa yokuthi yena umngani ufuna ukufeza inkanuko zakhe ngawo so i-drugs angilibonanga liyinto enhle anginalokho ngilibona li-destroyile i-future yami because ngabe ngikude kakhulu manje yani as for i-drugs lo 3 years ngumumoshile yayibona lonto I wish ngiyafisa ukuphuma qhubekela ama-plans ami ebenginawo ngibuyele ekhaya ngikhathele seriously so engingakusho nje emphakathini bafethu i-drugs alikho right akusiyona into ongadlalela kuyona akuyona into ongaganga ngayo lilimazile yami impilo so I'm definitely sure yakho lingayilimaza futhi kunzima ukuphuma kuyona uphumeki and linesikhwele yasebenzela lona lodwa so it's not a good thing at all yagcina wenza izinto ongakazi uyicabanga ukuthi uzozenza just for ukuthi ufune drugs kuphela Mbala ushayela amanzi ami la enginokuyishayela wona so Mbali mawucabanga ngokucabanga kwakho lempi singayinqoba kanjani yazi idakamizwe ngokucabanga kwakho singagwema kanjani like angithi uthe unengane singagwema kanjani ukuthi lento ekwehlela ingagcini iphumela ezizukulweni ezilandelanayo ngokucabanga kwakho ngamafuphi nje mhlawumbe like nje mawuhleli nje ulele emgaqweni uma ucabanga ukuthi into engaqeda lento yini engaqeda lento mangicabanga mina ithina esesinolwazi lwalo i-drugs if singakwazi thina ukusukuma sibambisane silwe nakho lento le sikwazi silwe nokuqashula because it's like isiboshiwe emadodangeni whereas ukuqashula nje futhi nokutshela inhliziyo uphume thina esesibhema uma singabambisana sikwazi ukukhwitha siyeke
I'm sure nabanye angeke besaqala because vele abaningi sebebonile kuthina ukuthi le drugs dikufica unje likuthatha likuphendule ube nje yabo. So akekho umuntu othi ungajabulela into kanjalo. Mbali. Yebo. Ndosi Makhaya sibonge kakhulu siswami ngesikhathi sakho nje usiphe sona. Lolu hlelo olubukela njengamanje iMPTV1 if uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ushaye subscribe button, siyacela uthinte ibell ukuze uzothola i-notification if kukhona into esiyipostayo. Inhloso ngqangi yohlelo is to protect ingane zethu, is to protect ingane ezingakangeni ezidakamizweni. Lolu hlelo akulona olokugxeka noma akulona uhlelo lokuzokwahlulela lo wesuke simbizile ukuthi azosixoxela udaba lakhe, kodwa kusuke kuthatha udaba lakhe ukuze lizokwazi ukuthi livikele laba abangakangeni ezidakamizweni. Mina igama lami nguProfessor Mkhize, siyabonga ukuthi ube ingxenye yohlelo.